Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yasethembisa Ivory Park Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona amalungu omphakathi asehlabe ikhwelo njengalokhu ke hlaba umkhosi odabeni oluthinta owesilisa othi igama lakhe unguAlbert wakwaShongwe odabuka ezweni laseMozambique. Lona wesilisa ke umuntu othi usenesikhashana ehlala lapha ke emgaqweni okumgwaqo ke olapha ke endaweni yasema8 Ivory Park, indawo ke engemuva kwesikole lesesibizwa ngokuthi ke iBunwelong Primary School egudle ucingo nasesikoleni noma nje nasesontweni leli elibizwa ukuthi ke iZoe. Ake sizameke ukuthi ke sikhulumisane naye lo wesilisa siza ukuthi inkinga abhekene nayo ikuphi njengalokhu ke umlingani wami lapha uThabo Sibiya naye ke ngemuva kokubizwa amalungu omphakathi usekwazile ukuthi ke abize laba ke abezimo eziphuthumayo. Sisalinde bona ake sikhulumisane naye. Hey malume. Hey brother. Singakushuda unankinga? Oh, okay. Right, asimuzwe ke. Into umthetho uthi lesilo. Ndoda, uhlala la? Uyakhuluma uyabulela uyabuwa. Yeah? Uyakhuluma noma uyabulela noma uyabuwa. Igama ubani sikhulu sami? Albert. Albert. Yeah. Umakini kwaya. Uthi. Umama kuthi Maputo. Uhlala khona lala? Eh? Manje ngiyabona isimo sakho asihle kahle sizama ukukutholela iambulance la. Usunesikhathi ngana nihlala la? Sakhumbula. Ekhaya ubani umaziyo nje ungakhumbula igama lakhe? Umuntu osekhaya. Igama lakhe. Ekhaya noma la uhlala phi la eGoli? Ngihlala eGalfontein. Ngakuphi eGalfontein ukhumbula istrata? Station 1. Station 1. Station 1. Ubuqhashile or kunomndeni? Sewucashile. Manje la istrata lana usunesikhathi ngana uhlala la esigangeni? 1 year. 1 year? Manje ngoba isimo sempilo asihle nje na uyabona ukuthi ugcine nini ngona ukudla ke? Sisubhala. Ngihleli nje. Anginex. Awunamngani mhlawumbe uma ungangibizela amagama abangani bakho or amagama ezihloko? Ngani? Akekho umuntu omkhumbulayo nje umngani wakho or umuntu esingamfonela inamba oyikhumbulayo? Ngathi sasekhona. Awunafuna ukhona? Right, hayi singandi ngenkulumo kakhulu mfo. Ngizama ukuthi sikutholele usizo la ngiyabona nendawo kuyo la ukuthi ayikhona kuphi. Manje malini ke izulu wenze njani phoma kunje? Ngithi okay, asiyeke lezo. Uzizwa unjani emzimbeni? Kuphi la kubhlungu khona manje? La isifuba ngokhohlela. Okay. Albert wakaba isibongo ngikhohle isibongo. Shongwe. Wabani isibongo? Shongwe. Albert Shongwe. Maputo kuyini Maputo? Maputo. Parte aeroporto. Uphinde futhi? Aeroporto. Airporto. Village. Village. Airporto. Njengalokho ke sikubalulile ukuthi ke amalungu omphakathi wona ke ahlabe umkhosi. Ake sizwe uPaul kwawo ukuze asichazele kabanzi ngalolu daba. Sanibonani mphakathi. Igama lami nguBoyiki Masilela. Ngihlala eKhusong section. Ngivamise ukudlula ngapha ema8. So kunobhuti lana ngeke ngambona last ngidlula. Ecashe phansi kwehlahla emva kwesikolo. So ngabuzisa ngathola umunye umama ohlaka lo strike lo baba kwenze njani ngaye bathi no lo baba bamazi baqala ukumbona soloko ehlale la. So akwaziyo ukuthi ubuyaphi. And then saya kuye
Sambuzisa wathi yena ubuye eKalfontein. Then sambuza ukuthi ususoyini wathi no akazi. Behlala khona then bekecashile. And then ihlobo zakhe wathi ihlobo akasakhumbuli namanamba wakhe wehlobo zakhe. So into esibhekane nayo and then sigcine sesibona ukuthi ngcono sifonele ebemsakazo imedia or mhlawumbe sifonele neambulance ngoba nesimo sakhe asikho right. Uyagula umuntu okhohlelayo and masibheka la ahlezi khona usedliwe namagundwane. So isimo sakhe sibi kakhulu and enye into eyinkinga lo muntu ubuya ngaphandle uthi ubuya eMaputo eMozambique. So ihlobo zakhe asizazi asazi lutho naye ngendlela engakhona akakwazi ukuchaza simbuze mhlawumbe nezihlobo or abangani ukuthi mhlawumbe amanamba singawathola akasakhumbuli lutho. So umuntu ebesehlala uthi yena dala ahlala la estradeni mase echaza ukuthi mhlawumbe sokunyaka elokwehlala la estradeni. So isimo esibi kakhulu umphakathi and besicela ukuthi mhlawumbe abamaziyo njengoba esechazile ubhuti Mfanele ukuthi ubani igama lakhe mhlawumbe bangaqhamuka sibone ukuthi kungenziwani ngaye. Mhlambe kubaluleke kangakanani mhlonishwa ukuthi amalungu omphakathi mayibuka izimo ezifana nalezi akwazi ukuthi ahlaba umkhosi ukuze usizo lutholakale ngoba kukaningi isizo kuthiwa naku sekutholakala isidumbu eindaweni ngoba uyabona futhi isimo sakhe nje obusho nje ukuthi usewumuntu odliwa namagundwane indawo yamagundwane velele. Akubaluleke kakhulu umphakathi njengoba nami ngisho ukuthi angihlali kule ndawo ngasema8 ngithanda ukudlula ngakhona ngihlala ema6 kodwa lento ingithintile and angiqala uyizwe kodwa namhlanje ngithe namuhla asikwazi kumyekelela umuntu ngoba siyazi ukuthi kunamahobo abantu abahlala eDradeni kodwa le yalomuntu ihlukile kakhulu yabona and la ahlezi khona akukho right. So ku-important imphakathi ukuthi umuntu masimbona singam-ignore because asazi isimo sakhe ukuthi abaye bangathatha ukuthi mhlawumbe uyahlanya or something kanti lo muntu mhlawumbe ususwe ezinye inkinga esingazazi. So kubalulekile sometimes asifonele amaphoyisa i-social development and neminye iminyango yakahulumeni ikhona abantu abafana laba i-government yakwazi ukubanceda bathola usizo kuma-shelter hayi ukuthi umuntu ahlale kanje estradeni akukho kahle. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaZanibe izithombe nemsindo siqoshelwe uThabo uTabiya wakwaSibiya ebambisene noMahlatse Mashamayide eIvory Park ema8.